as long as uNkulunkulu esenenjongo ngempilo akekho namunye, akekho namunye. Hambe eBhayibhelini ubabuke bonke, akekho namunye. Yake yafuna ubuso benkosi inceke uDaniel. La yagcina khona izila 21 days noma ke impendulo ibuya after 21 days. Yaphenduleka kodwa kwelikamoya yabanje impendulo. Waze kwaphela 21 days kodwa uNkulunkulu enjani ephendulile. Angazi wena uzophela iminyaka emingaki namalanga amangaki kodwa uNkulunkulu njani na usephendulile. Sekubuye ukuthi uyalinda izifika impendulo noma uyakhathala endleleni. Lithi iBhayibheli impendulo yayithunyelwe kodwa kwena moya yabanjwa. Ukuwe ukuthi uyalinda uzuyithole ini na impendulo. Kepha akekho namunye okaNkulunkulu oyophelela endleleni uNkulunkulu esedecebo naye. Namunye akekho namunye. Ngicela ukuthi sifunde le ncwadi cishe sesinayo more than a week or 2 weeks. Ubani ongashirela ngayo 2 weeks? Is it 2 weeks? Sinale ncwadi should be more than 2 weeks. I see it more than 2 weeks sikhuluma ngala. Ngaze 11 asimfunde. Samfunda uma siya ku fasting and prayer besihamba no 11 just ngoba mhlambe editile besihamba no 11 lapha. So kusho ukuthi uma sizophakela manje already khona iplate labo elihalf. Khona elihalf iplate labo already baphakelile. Sekukhona lo iplate lakhe ufuna siqale phansi. Omunye nese siyangezelela because another plate is half dished. So kulaba abantu benomusa okwazi ngaleli izwi before nibe nomusa ukulifunda. Manje siyanezelela noma siyangezela ngomusa kabani na kaNkulunkulu. Asiphinde lezwini siyanthanda kakhulu nonke. uNkulunkulu abemuhle. La ku verse 23 umuya emuva ku verse 21 kune prophecy ekhishwa umprofeti bathi Agubu. Lithi iBhayibheli wafika wathi ibhande likaPaul liphansi walithatha wayibopha ngalo waseyaprofeta. Wathi umnikazi walembhande leli ume eJerusalema yilokho abazokwenza empilweni yakhe. This is verse 10. Ku verse 14 sithola laba babenoPaul bemncenga ukuthi angasayi eJerusalema ngoba already kunani na kunesprofeto esisho kubi ngempilo yakhe. Lithi iBhayibheli after bezamile ukumncenga bahluleka bamyeka wahamba. Ziningi izinto ezizakusdiscourage ukuthi singafiki ku-2026. Kepha ngoba uNkulunkulu ebenenjongo ngani na ngo-2026 namhlanje silapha. Hayi ukuthi inkinga bezingekho cha. But ziningi izinto eyingabe zisingene emadolweni njengamanzi phakathi kwa-2020 okanye before 2026. Mina nawe siyazazi ezami nezakho ifana. Kodwa ikhona. Mhlawumbe ukhona la okwathi mina singicabanga ukuthi impilo yami ngayithatha mhlawumbe October, mhlawumbe November, mhlawumbe early December, mhlawumbe late December. Izathu kuziwa uwo. Kodwa nomqondo lokusufikile wathatha impilo yakho ngoba ini na uNkulunkulu usene impilo yakho. So uza ufika la already kune prophecy yokuthi uze ungayi ngoba ilokho abazokwenza khona. Simthola uzile waze wafika. Ku verse 1 sizofunda verse 11 nama verse ambalwa kodwa kuhleli verse 11. Phela kuhleli verse 11. Ku verse 1 ufundela ngale ndlela le. Isihloko salele impesithi uPaul uphambi komphakathi. Sithini sakho? Mengobe. Pawula ebhikwe
Iqoqo isixuku sabantu. Ngithini la komphathi? Paul speak to the religious leaders court. Oh, because Christianity is not a religion. Christianity is not a kunenye ithanda uNkulunkulu oyingcwele. Asibukeni ngoba thina singabantwana begrace. Kunendoda eyatholakala ihleli ku Beautiful Gate iphila ngomnikelo through abapostoli wayelamulela uNkulunkulu. Kunendoda mina 38 years ihleli in the pool of Bethesda. Wafika uNkulunkulu wenza njani na? Wayilamulela. uNkulunkulu uvela njengalo otransform impilo yethu ongafuni sifike kakhulu kwabanye abantu. Uma le ndoda ibingaboni befuna idepende mhlambe ku ebantwaneni ukuthi ekseni iyaphuma endlini iyangaphandle konke kwenzayo idepende kwabanye abantu. Nale ndoda esepool for 38 years ize ithi Jesu uma zanyazanyiswa akekho khona ukumbosa phakathi idepende kwabanye abantu for survival. But Jesu mefika ushintsha nesimo lokuthi singadepend kwabantu but nasenze njani na sicontribute because le ndoda uma isisukumile itholakala phakathi esempeleni zigxumagxuma na iyacontribute enze njani na iyadumisa iyakula. Akasikhululeni ukuthi sibe ngcono kunabanye. Akasikhululeni ukuthi sibone labo abangakakhululwa ngathi abakholwa kunathi. Akasikhululeni ukuthi thina sibona sibakhulu kunalabo abangakakhululwa. But uJesu mesefikile ufike ukuthi ashintshe yini na impilo yethu ibe mnandi sikhona kuphila kuphila emphakathini. Usuke sitransformela lo uJesu. Akakwenzi nje manje. uPaul wawubuka umkhandlu wathi madoda bazalwane mina ngihambe phambi kwaNkulunkulu nginonembeza umsulwa kuzobe namhlanje. Hamba phambi kwaNkulunkulu nonembeza umsulwa. Yini unembeza is your inner man. Lokutshela uwena ukuthi wenze kahle awenzanga kahle. It's your inner man lokutshela ukuthi hey awenzanga kahle. Lokutshela ukuthi wena wenze kahle futhi. Uthi uPaul nihambe phambi kwaNkulunkulu nginonembeza umsulwa. Angavinjwa ubani umuntu ohamba phambi kwaNkulunkulu enonembeza umsulwa. Ubani lo ngambiba kekho uNkulunkulu nani usebecebo impilo yakhe. So nomizwe linakuduba izwe likuzonde izwe likulathele sivala amafoni ethu kwesinye isikhathi kodwa ubokwazi ukuthi umunembeza wakho umsulwa une-backup yasezulwini. Une-backup yasezulwini noma bengasakufuni. As long as unembeza umsulwa une-backup yasezulwini. Kunanenqabule lithi iBhayibheli yathi ukuphuma yabona amahashi azungeze yonke into yatshela le nqabule yathi hey safa. Yathandaza yathi Nkosi angavuleka amehlo. Yathi Nkosi angavuleke amehlo. Noma isitha singaba ngakanani as long as unembeza umsulwa une-backup yasekhaya ezulwini. Akekho oyoyinqoba lokho. Noyilwayo ufana nokuthi faka yena ameme enyameni yakhe. uNkulunkulu walamulela uDavide uSawuli aplene ukumbulala. Wamlamulela ngoba esenenhloso nempilo yakhe. Nawu lamulelo kulolanga ka2025 ulamulelo. Bakhona la lithe uma liduma from 20 to 12
bacabanga ukuthi sebahamba. Uma liduma from 20 to 12, 31, bakhona impela ababiza ingane bayitshela nezimfihlo uma zikhona. Kanti inkosi isenecebo mina namhlanje la siyahleka siyadumisa. Inkosi yamlamulela uDavide uSaul afuna ukuqeda lempilo yakhe. Sendaba sikulendaba ukuthi God is on our side. Elingasenze bese siyakhukumuka. Singakhukumuki. God is on our side. Sifana nenkomo ejovela amakhizane noma ahlala uwabona ngokuwa kuthi oleli selihlangene nalomjovo. Namanje sazoba futhi. Lungiso nembeza wakho noNkulunkulu. Singaplay isitha ngawe kanti awunabudlelwano obuhle noNkulunkulu. Ungayithola senkingeni yokuthi isitha siplay nawe kanti ubudlelwano noNkulunkulu abukho buhle. Kwababalayo 2 Samuel chapter 17 and 17. Ngizolibona ngoba sisheshe sashumayela sishare the information. 2 Samuel 17 to 17. Kulanyulelwa uDavide. Ngicela sifunde Izaga 21 verse 30. Ukuze ukuphuma la kungabi nokuthuka namaso esitha, ngoba isitha siyosihlala sinamaso. Kodwa kufuna uyazi le ndaba la ukuthi umntwana wasebukhosini noma bangaplenani angekuphumelele. 21 verse 30. Proverbs 21 verse 30. Ukuhlakanipha komuntu nokuconza kanye nemiyalo longiwo sibili kungeke ukusinde nangabe uconzene nekumelana nasibakazi. Sifundele futhi. Ukuhlakanipha komuntu nokuconza kanye nemiyalo longiwo sibili kungeke ukusinde nangabe kuconzene nekumelana nasibakazi. Lezi ngeke zikusize uma indaba yakhe ibhekene noSimakade. Angeke zikusize. Inkinga ezihlaselayo uma kunoSimakade eduze kwethu ziphenduka sibusiso. Inkinga ezisuke zihlasela the moment kuba noJesu la eduze zivele iphenduke sibusiso nokuthi zibe inkinga. Noma ungazama amacebo uma ubhekene nelikaSimakade angeke ukusize ngalutho. Angeke uzokusiza. Asifunde nasi isigaba esiyizeleze kuba njalo vele isithi mahlasela. Verse 2, umpristi omkhulu uAnaniya wayala ababemi eduze naye ukuba bamshaye umlomo. Sinjalo ke sithi. Sinjalo ke nje isitha. Siyala laba la eduze kwakho ukuthi kube nendlela yokuphazamisa. Already seshilo ukuthi mina nginonembezo njani na omsulwa kuzobe namhlanje noNkulunkulu. Kuvela amagama ukuthi emshaye umlomo ngabe sakhuluma. Sinjalo isitha. Verse 6 sizothola isigaba sokusebenzisa inhlakanipho. Ngiyacela sifunde iBhayibheli. Isigaba sokusebenzisa ini na? Inhlakanipho. Kuposition
le uNkulunkulu akubeke kuyo abasekhaya kusemsebenzini usekuhlaleni kuphakathi ebandleni komakhelwane sebenzisa inhlakanipho sonke isikhathi. Verse 6 uzothola indaba yenhlakanipho. Ngicela sifunde verse 11 esize ngayo. Sizobe sesifunda nethu ukulayinelwa nje ngosiyami ukulayinelwa. Okay, ngicela siqale ngo-12 to 15 sesifunda ku-11. Size ku-11 but ngicela sifunde 12 to 15. Then ku-16 umshana kaPaulo owezwa behlela yonke into ade benjani na ade beyenza. Umshana kabani na? kaPaulo owezwa kuhlelwa bekhuluma yonke into benjani na beyihlela. Ngicela sifunde 12 to 14. Ngakusasa ekuseni lamanye emaJuda ahlangana entaliso ase atibopha ngesifungo ukuthi ngeke akudle kudla nekunatha angeke anathe akakambulali Pawulo. Labo labatibopha ngalesifungo babengetulu kwemashumi lamane base baya kubapristi labakhulu netibonza tenkolo yemaJuda bafike bathi sesende sibopho lesimatima lapha sathi ngeke sikufake kudla emlonyeni singakambulali Pawulo. Ngakho-ke nina neliqoqo thumelani livi kukhenela webaRoma nicele ehlise Pawula ete lakini nende shangathi kukhona lenifuna ukutholisisa kahle ngale ndzaba yakhe. Thine-ke sitatilungiselela ukuthi simbulale angeke fiki lapha kini. Kodwa umshana waPawula weva nakwakhiwa lelisu. Ngakho-ke waya emalawini emasoja wefike watshela Pawula. Verse 11. Ebusuku lobulandzelako inkosi yema eceleni kwaPawula yathi, mani sibindi njengoba ukufakazele nje la eJerusalema kufanele wene njalo futhi naseRoma. Ngimamele 40 Isaiah 41 verse 10. Ngifuna lo-11. Ngobusuku obulandelayo inkosi yema ngakuye yathi, yima isibindi njengokuba ufakaze ngami eJerusalema kanjalo umelwe ukufakaza naseRoma. Mana isibindi, yima isibindi elizothi ungesabi, elizothi be courageous, elizothi don't be afraid. (41 verse 10). Ngakho-ke ungesabi ngoba mina nawe, ungajabi ngoba mina nginguNkulunkulu wakho, ndakuqinisa kuside, ngiyakubamba ngesandla sami sekudla lesilungile. Sikhuleke. Baba loyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Nkosi yethu Jesu, siyabonga Baba livu lakho selifunzile. Busisa Nkosi bantu bakho sisahleli silalele, in Jesus mighty name, amen. Thank you, Father. Asilungisele inhliziyo siyothandaza. Indaba ithi mana isibindi, ungesabi ngokuba mina nginawe. Mana isibindi, ungesabi ngokuba mina nginawe. Asinawo
amandla okustopa isitha ukuthi sihlelana sinawo. Abantu abangakuthandi awunawo amandla ukuthi bangakuthandi. Awuyikhetheli ukuthi bangakuthandi futhi. Abakufisa ufike awunawo amandla ukuthi bangakufisi lokho. Awunawo. Uyafisa ukuthi ngabe bonke abantu umkhamu abashaya izandla bahleke kodwa cha akubi njalo. Uyafisa ukuthi ngabe umkhamuka wonke umuntu uvula izandla cha akubi njalo. 40 plus yonke idubukudla iyayitshela ukuthi idubukudla uma bebeganiwe sebetshele nabalingani babo ukuthi awungiphakele mina for 40 days ungangiphakeli usuza ubalwa nala ekhaya etafuleni lokudla ubalwa kanti ufasele umuntu kaNkulunkulu. Ijuice noma ibanda udlula ngathi uyibona namanzi udlula ngathi awuboni uyabona ukuthi lishisa ilanga kubathe ukudla kuyanukela ekishini uzwe ngathi awubuzwa ina uzilile mara uzilele umuntu kaNkulunkulu. Bahamba boyipresent indaba yabo bathi thina ngeke sidle thina singakabulali ubani angeke sidle ubani akahambi asidli thina sivumelene uwe nobani yimi nami nalona sibaningabi angeke sidle thina angakafi angeke sidle singakaliboni igazi lakhe angeke sidle singakayiboni inhlupheko ihamba naye kanti usilele umntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu emuhle through umshana bomalume ethanda abashana through umshana wakhe Paul everything kunento abayiplanela umalume la kunento abayiplanela umuzi wakaNgobeni kunento abayiplanela umuzi wakuphi nowakuphi ezwa umoya oyingcwele asuke position yakhe isibhebheni waya phakathi in the courtyard elinye lithi waya kubarak enkambini yamasosha wayidela umshana wayongena khona unjani umoya oyingcwele nalangena khona niwangena noma bangathi bavala iminyango bahleba uthola umoya oyingcwele sebephakathi njengoba uthatha ilifu nje ulapha babhize emsebenzini bahlalele wena umoya oyingcwele usephakathi. Lithi iBhayibheli wezwa umshana wasuka utshela umalume kanti umshana nje uzotshela umalume already umalume uverse 1 uthi mina sengahambe ngaphila nginonembezo msulwa noNkulunkulu. Verse 11 uNkulunkulu usefikile wamanga kuye bahlelela umuntu already uNkulunkulu kuphi ulanga kuye maribona basamhlelela bona basabheka utsafe uNkulunkulu njani na uselanga kuye. Lithi iBhayibheli inkosi yamanga kuye inkosi yonke yamanga kuye nawe kulonyaka inkosi sengamanga kuwe yiba nonembezo msulwa ukuze inkosi mengakuwe yiba nonembezo msulwa. Lithi iBhayibheli yami inkosi ngakuye usibile ithi njengoba ufakaze ngami eJerusalema wena uyofakaza ngami eRoma njengoba umphilele 2025 wena usazomuphilela 2026 njengoba wenze kahle izolo okanye lokho kwenza izolo inkosi iyajabula yina njengoba wenze kahle izolo inkosi iyajabula ikulilo lusuku namhlanje iRoma kwenzekile esandeni esikhuluma ngalelelelelele mhla 4 yiyo le iRoma le umbuzo uthi usafakaza inkosi umbuzo uthi usafakaza inkosi noma usufikile namhlanje
Okuyina ukuthi happy new year. Sangena. Inkosi ingakuwe. Ukuwena usifuna ukwenzani? Inkosi ingakuwe. Uma wehla ufuna ngani? Ithi iBhayibheli inkosi yakhipha more than 200 yamasosha umzowekela uzolithola. Abahamba ngamahashe abahamba phansi. Bezogada. Lo inkosi esishilo ukuthi uzofakaza ngayo lo. Ijwala inkosi. Ayihlali ngamnika usizo lapho uphumelele khona. Ayihlali ngale usizo lapho udlule khona. Lithi iBhayibheli babehlela ukuthi bazobulala kusasa. Kwathi ebusuku uPaul bahamba naye, bahamba ngamahashe bambiyele, bahamba naye isitha sikhona. Wena ufuna ukuhamba kahle wenze kahle isitha sesingekho. Usho bani sibezibeke isitha? Ngabe ngiyakholwa inkinga nje bangizonda, ngabe lenza kahle inkinga bangithanda, kanti ubani uthanda uthando umuntu. Inkonzo yethu yokuxolela ibonakala kanjani uma bengakuzondi? Uthi Jesu unamvuzo umuntu uthanda abakuthandayo. Ngoba lesizwe senza njani? Izwe lenza umuntu umvuzo uthanda abakuthandayo. Inkosi ibingakuphola right. Isitha siyaplena, siplenela umuntu inkosi ejabulile ngayo. Once wajabulisa inkosi, wajabulelwa inkosi. Akunamnyama ufuna uvuleke uzovaleka. Akunamnyama ufuna uvaleke uzovuleka, uvaleke. Kungamani impela kube khona abahambayo basandulele phambili. Yini indaba? Wenze kahle, wama kahle, inkosi yaziyama ngakuwe. Kuzo zonke izinto ufuna uyilwele ukuthi inkosi ibe ngakuwe inkosi. Asinamali yokushaya imithetho eSouth Africa. Unawo manje? Asinayo. Sidinga inkosi engakithi. Noma sethi umsebenzi ayikho inkosi engakuwe. Uzobathi asiqashi kodwa ngoba uwe sizovula nali ithuba. Sidinga inkosi ibe ngakithi. Sizoqoba ayikho esidinga inkosi ibe ngakithi. Sonke sidinga inkosi ibe ngakithi. Imvumo isazovuka unyaka usaqala. Usaqala unyaka. But neziphi ezovela? Zingavela ekhaya, zingavela emndenini, zingavela komakhelwane, zingavela emsebenzini. Kuneziphi ebefungile ukuthi lo uJuna ufike. Befungile ukuthi lo uGood Friday ngiyazawubona ngeke azawubona. Sekukuwena ukuthi manje inkosi ohamba utshela abantu ukuthi mina bangizona abafuna ukubulala if bafuna ukubulala. Paul wasindiswa into yinye, inkosi ibi already bisingakuye. God is on our side. Hayi ngoba sibakhulu, hayi ngoba singcono kunabanye, hayi ngoba sikholwa ngcono kunabanye, hayi ngoba mhlawumbe siqinile uma kuthiwa abantu baqinile. Cha, only God is on our side. Psalm 23, the Lord is my shepherd, I fear not. Usibona sibhoda ngoba hayi ngoba singahambe thuthi lokufa, siyahamba thuthi lokufa. Into esenza sibe nalamandla ukuthi siyamazi ukuthi ukhona umelusi. Indaba ukuthi umelusi ukhona. The Lord can be on your side and the Lord can be on your side. Yenza kahle, nemeza, awufakazela ukuthi uNkulunkulu jabulile nawe. Sizoyiqoba zonke lezi zonke sizoyiqoba. Ezinye sizoyiqoba ufakazi babona. Imfihlo ngicile la manje, ngicile la intusi. Akuhluphe
usayibuzwa uma sayizwa ipresence kaJehova akuhluphi kusithini ukuhamba ngogesi amakawa kusihluphile hlupheka njalo ungabuzwa khona kaJesu hlupheka njalo ungabuzwa khona kaJesu ngoba ngenzeka leso sigaba kanti sitha sesila iduze akusithinte ungayizwela ukukhona kaJesu emakhaya la sihamba khona kusithinte nokuthi asibuzwa ukukhona kaJesu ngoba isitha awusazi sikhamba nini awusazi sikhamba ngakuphi awusazi sihamba nobani mhlawumbe already sibala 4 days kulonyaka isitha siqale kufasta nathi sinakaqala ukufasta last week kunokuthi wena usondele enkosini usathola ithuba lokudlala uthola ithuba lokwebana nabanye abantu. When God is on our side we move with power sishumayela ngamandla uma engakithi sidumisa ngamandla uma engakithi sithandaza ngamandla uma engakithi sifuna yena akekho omunye simfunayo mbathwa sifuna yena qala ngaphandle ukuthi sikhalele idulu ukuthi ziyagcwala noma igcwala sifuna yena bela ukuze le moment igcwala zingena le idulu ayifani esinye sizokala ukuthi khona eduze kwakho siyathanda kakhulu happy new year nkulunkulu abe muhle nkulunkulu nothando akabalahla bakabantwana kodwa indaba esekutheni umntwana olalelayo umntwana ongalaleli angithi nasemakhaya biologically kunjalo sinohlobo labantwana kodwa asibalahli ivangeli asibalahli usumane uyazi ukuthi Nkosi yami lengane yami le ole umnakelwa ngalendlela ole ifuna umnakelwa ngalendlela bathi zonke ziphethe isibongo esiyiwana bakangobeni so mhlasikhethe uJesu sonke sibizwa ngabantwana bakhe indlalifa zezulu seyimane lendlalifa ayifani bathi zonke zindlalifa zezulu semane bebuza ukuthi phela nawo indlalifa yezulu awuyebo ngiyo sonke singabantwana bakhe sidinga uKristu phezu kwakho konke. Amen. Ukhona onombuzo mayelana nje nale njumayelo cha soyiphendula yona lapha akukho funa sekufihle ukhona onombuzo mayelana nenjumayelo ukuthandaza sothandaza sonke sothandaza futhi uhambe noMusa nami ngihambe noMusa nawe uhambe noMusa ngoba nawe noMusa David wasinda Saul afuna ukuqeda impilo yakhe akasindako bengcono usinde ngokuNkulunkulu besafuna ukumsebenzisa Paul ebesibhekayo namanje wasinda sebemplanele sephume nanemiyalelo ukuthi mshayeli umlomo loyo afasta amadoda akho athi sifuna ukuqeda ngaye la but uNkulunkulu beseneplan lakhe ongaye wasindo lakhe bangabulala nawe ungaphila nawe ungasinda sonke singasinda ukhona onombuzo angithi close ukuthi sifundisane sidlelezwe laNkulunkulu uma siphuma lisiphilise akusikho lento ukulizwa sijabulisa ukuthi siyalizwa mara ufuna lisiphilise liphile kithi uma siphuma la ngaphandle lisiphilise lishintshe impilo zethu noma seyishintshile sidumisa ubani na uNkulunkulu asikebisena amakhanda ethu sonke cha asingabala bayini lesikebisa amakhanda uNkulunkulu abe muhle
nikela konke ufuna ukunikela kuNkulunkulu, ukubike kuye, avela inkosi nomlamulelo empilo yakho, avela inkosi engathi ulime ngakuwe naloluvalo luphele, abe uNkulunkulu onamandla, abe uNkulunkulu omusa, in the name of Jesus. Ivangeli ikhuleka nathi mawethu, ngicela usuke nokhuleke nathi, abasikweleni mayikhuleke nathi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamthanda, bonke bakufakazela igama lakhe elingcwele, abe inkosi kithi, thina sibe abantwana bakhe abathembekile nabaqotho, in the name of Jesus. God be lifted above